Ubaba Ramaphosa kunaleli gama lisebenzisayo lifundiswa abelungu leli libizwa ngokuthi ethnic group. I-ethnic group usuke echaza nje amaZulu lapho, usuke ekhuluma ngamaZulu nje, uyawenyanya amaZulu. Hello everyone, uBrezula kulomba kahle. Nangoko umphakela umthakathi-ke esekhipha okungaphakathi kuyena ekhuluma ngokuthi uRamaphosa, uPresident Ramaphosa uyawazonda amaZulu kanye noJulius Malema nawo bayawazonda amaZulu, ekhipha nezinto nje asebezenzile bobabili beyikhombisa khona kumaZulu, bedelela amaZulu kanye nezinhlamba asebeyithukile bethuka wona amaZulu. Ashone khona ke mawuthi uyaqala ukufika la, make sure ukuthi ushiye usubscribe ukuze ungeke phela uzuphuthelwe ama-video afana nalawa, especially March and March sikhavarisha yonke into eyenzeka khona. So ashone khona ke ngingakumoshela isikhathi sakho because uyangazi angithandi ukungimoshela isikhathi sakho. Ashone khona ke Ubaba Ramaphosa kunaleli gama lisebenzisayo lifundiswa abelungu leli libizwa ngokuthi ethnic group. I-ethnic group usuke echaza nje amaZulu lapho, usuke ekhuluma ngamaZulu nje, uyawenyanya amaZulu, uyawenyanya. Ngeke ke thina sibenyanya abantu baseLimpopo. eLimpopo siyaya sizobakha ubudlelwane namakhosi aseLimpopo, amaTsonga, amaNdebele, amaVenda, abeTswana nabesuthu nawo wonke umuntu okulelazi okuleya ingxenye yezwe. Sizobakha ubudlelwane nalabo bantu ngoba sifuna iSouth Africa ibe yodwa. Sifuna iSouth Africa nje abantu base-South Africa babehlangane babe into eyodwa, behlukane ngokwama-cultures abo. Iyona into ezokhanda iSouth Africa leyo, ngoba lena yokuthi kube nabaholi nje abagqugquzela ubandlululo. uMalema noBaba Ramaphosa bafuna impi eSouth Africa, and ama-South Africans funa enze isiqiniseko sokuthi ayibibikho leyo mpi leyo. Into abayifuna eSouth Africa njengoba nibabona beseka abantu bokufika nje, bafuna kube nempi eSouth Africa. Ningalokothi ama-South Africans, ningalokothi. Niyabona njengoba bevumela amaSomali ukuthi abeke amakhosi, bevumela amaXhosa ukuthi abeke amakhosi, bonke ngoba benamabhizinisi ngale ngaphandle, bafuna kube nempi eSouth Africa. Baphoxeni ingane zomama, ningalokothi. So ke eyokuhlanga ngizohlala kuyona. uMalema wakwadelela nje umntwana kwaphinda ngene, wamdelela kule radio kuthiwa yi702, wayemdelela kunama records, emdelele ngamazi nokuthi uyini. Umntwana kwaphinda ngene wayihlonipha le ngane, wamhlonipha lo mfana, wamhlonipha kwaze kwaphupha yena. Silwa sithi thina umntwana kwaphinda ngena akakhipha igama, asitshela ukuthi senze njani ngalezi zinto egcwele lapha eThekwini ezakhe lo muntu lo. Wathi umntwana kwaphinda ngena ehlalani phansi, ingane le impilo ayiyazi. uRamaphosa uyaphinda ngezikhathi zeyibhelu ebopha ubaba uZuma, embophela nje into esingayazi. Uyaphinda futhi uma ngabe abantu bethukuthela noma kwaba yiphutha ke, kodwa abantu babethukuthele ke ngaleso sikhathi, bethukuthele benga-understand. Njengopresident kungumsebenzi wakho ukwenza abantu ukuthi beqonde ukuthi kwenzakalani, ubenze futhi ubumele, ubuholi, ubenza abantu bebone ukuthi kunesidingo sokwenza lento oyenzayo. Azange aphawule ngezo, azange aphawule ngokufa kwabantu, waphawula ngobuhlanga, wathi lento eyenzakalayo akusiyo into eyisikhalazo seSouth Africa, into ye-ethnic group. Uyaphinda manje izolo ama-Nigerians last 2 months ade beka inkosi yawo kuBombo e-Eastern Cape. AmaPakistani bethumbe umfana wakithi laphana eFosloras, amthumbe inyanga yonke. ESoweto kunomfana wakithi engiyokwenza investigation this week ngaye, obulewe ngamaSomali namaPakistani kubangwa indaba ye-tuck shop. AmaSomali namaPakistani, amaSomali izolo eGoli bebeka inkosi yawo izolo. Akaphawuli ngalokho uRamaphosa, akaphawuli ngokuthi abantu bakithi bahlele emjondolo, abasebenzi, intsha akayisebenzi, ayazi nokuthi kufanele yenze. Akaphawuli uBaba Ramaphosa ngalokho, uphawula nge-ethnic group, uphawula ngamaZulu, ufuna nje ukuthi umhlaba wonke wazi ukuthi amaZulu ayabhenda. Manje ngicela ukubuza ke mina, ubani oweluleka uBaba Ramaphosa? Because njengamanje ayikho into efuna ukuphawulwa ngamaZulu njengamanje. Okay everyone, sivala la ivideo namhlanje sibe unqi. I really hope you enjoy the video namhlanje. If you enjoy, make sure to smash the like button
uphinde usmash nalo subscribe button, and also comment down below wena umbono wakho ngalolu daba olokuthi wena uyibona kanjani lento ekhuluma uyena ophakela umthakathi. But mina-ke owami umsebenzi sengiqedile, and I will see you in the next video. Bye.